Bekubungazwa imisebenzi encomekayo ezinhloko zama-Hawks ezithatha umhlalaphansi. UMajor General Thobeka Jozi, uKholekile Galawe kanye noNtombizodwa Mokoena badlulisele izintambo kwabazongena ezikhundleni zabo. UMajor General Jozi, owayeyinhloko yaseLimpopo, uchaze isikhathi sakhe emsebenzini njengesimjabulisile. Uthi usazogxila ekusebenzeleni umphakathi. I-South African Police Service ne-DPCI ziye zasifundisa izinto ezininzi ukuba sikwazi ukunceda i-community yethu. So sizimisele nakanjalo oko sikufundileyo sizokwazi into okokubana sikudlulisele ngaphandle, nokubana sesingaphandle sawuhlala sengalo mapolisa 24 hour. Ukuqokwa kwezinhloko zama-Hawks esifundazweni kwenziwa ungqongqoshe wezamaphoyisa, kubandakanya ukuhlela ngokucophelela. Inhloko yama-Hawks uGodfrey Lebeya uthi labo asebeqokelwe kulezi zikhundla bazoqala ngokusemthethweni ngoMasingana. So the incoming designates will assume office on the 1st of January 2023, and that incumbents who are assuming office on the 1st of January 2023 shall vacate the offices on the 31st of December 2030. Nabanye abathatha umhlalaphansi kulolu phiko bahlonishwe ngeqhaza labo ekulweni nobugebengu.